Isazoba sharp, isazoba mnandi bafethu, okay? Isazoba ngcono, yazi impilo isazoba ngcono, isazoba moja, nakuyimpilo isazoba ngcono, yeah, isazoba ngcono, yazi impilo isazoba ngcono, isazoba Bani? moja. Hayi mina malume. Hawu hey mshanami. Hayi ngena mshanami. Okay malume. Hawu madoda ngena mshana. Hawu hawu hey msizi mfana wami. Hayi malume. Ih, Hayi hey msizi. Wena lo muntu Hey. Hayi. Kusayimi lo malume. ngiyakubona mfana wami hawu ngavakashela wena msizi mfana wami. Ih. Hayi kunzima malume. Hayi bo msizi. Bamba isihlalo mfana wami la. Hawu. Hayi malume kuyahlekwa noma kufika. Oh yini manje msizi Hayi mfana wami. malume hayi. Hayi Msizi. malume. Yini mfana wami? Yo malume inkinga enginazo malume zingenza malume ngathi ngingavele ngiqimbo malume. Ey, Hayi bo msizi. Yini inkinga? Hey. Inkinga mfana wami. Kahle malume ngiyasideka ukusho into engiphethe ngaphakathi kodwa ke ngizokutshela malume ngoba wena malume. Into eyenzekayo la malume, eyi benginothandiweyo malume sengisho intombi malume. Hawu madoda. Malume into engathi malume siyibangile. Ngimthembisile imali ngokhisimusi. Hawu. Ngase ngasakugcina isithembiso sami. Ngangamniki imali ngimthembise yona. Wathi ngomhla ka-26 malume, Hawu. wamfonela malume, wathi asihlukane. Hawu hawu. Hey mamsizi. Nihlukana nomuntu obenizwana naye ngokhisimusi. Eh malume anginkosi. Oh, eh. Usuku lokujabula msizi, usuku labantu laba basuke bejabulile nina wena awujabulanga mfana wami. Wangigila umuntu wesifazane malume, wangigila wangigila. Uyabona inkinga zami malume ngathi ngahlezi nginje ngiyiqimbele nkosi yami. Ah, Hawu msizi mfana. Ikhehla. Malume. Hayi msizi ungakhathazeki mfana mbuka. Ufika vele nami ngizibhorekele la ngiyifundela nazo izinto la. Ngifuna siyolwandle uke uthi ukudistressa yabona msizi. Ukhohlwe into eziningi amantombazane ngoba nginey'nkinga ey'ningi mfana. Kungcono sihambe siyolwandle yabona leyo nto. Ulwandle. Ukukhohlwa izinto umalume akakukhiphe mfana sihambe siyolwandle msizi. Hayi umalume hayi. Anginankinga malume nokuthi siyolwandle. malume. Awunankinga. Vele malume ngicela Ubona ulwandle. abantu, ubona umhlaba, ubona ezinye iy'ngane lapho olwandle. Baningi nabantu olwandle, uyaziko olwandle, kushaya umoya. Umqondo mfana wami, uke uthi umqondo wakho ukuthikamezisa nje. Uyabona umqondo wakho. Hhayi asuye ulwandle mfana, hamba ufake iskipha. Vele nami ufika nje, ayikho nento etheni engiyenzayo la. Hayi kulungile malume. Lunga mfana, siye olwandle mfana, Okay, okay malume. Lunga, hawu, hey msizi. Lo mfana uney'nkinga ey'ningi. Ngathi umdlalo, lento yaqala njengomdlalo, sasakhula nje, eish, ah, sasikhonza ukucula, abanye besiphuma nje, eish, ah, ngempela sacula, umdali wavuma nje, eish, ah, namanje sacula, buka siyaphupha nje, eh, ngathi, engathi umdlalo, engathi umdlalo, engathi umdlalo, engathi umdlalo, engathi umdlalo, engathi umdlalo, nyakaza engathi umdlalo, engathi umdlalo, engathi Ehhe mshanami. Awu malume. Ngithi mina uyabhukuda lapho olwandle mshanami. Namhlanje bebuka umsizi onontanda kubuka. Usho kanje mshanami. Malume, bangibuke bonke abantu bana makusangena mina malume olwandle. Ngibe ukucutha njengesicutha. Phela wena malume. Phela mshanami la ngithena ke ngikhiphe mshanami. Ngithe ngifuna ukuyiyekela mshanami lento yakho. Ukulibela ubhizi uhleli lapha egcekeni ubhizi mshanami ukhala amantombazane. Ukuyobona ezinye iy'ngane olwandle mshanami. Ngiyokubukisa ulwandle manje. We malume. Eh. Ha, wena malume ngathi okangazi mina malume zokuba. Eh. Mina malume, ngicathi malume ngizoshaya nami osipho malume noma aba u48 malume ngingena emanzini malume. Ngizoba ngikunotanda kubuka wena malume. Oh malume. Malume kodwa namhlanje ngiyokhathala wona amanzi malume. Mina malume. Step out, you step out, you step out. Izinto-ke baba. Eish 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 ngizwa ngathi khampe intuthane emzimbeni. Eish. Wama kamqhele. Eh njengoba ke sibona lana umsizi wayengeve ejabule hamba nomalume wakhe sebefikile olwandle. Washintsha umsizi ngamandla washintsha esejaha ukungena nangu nomalume eseshintsha. Kwakumnandi nkosi yami umsizi esekhohlwe nayisitresi. Hawu malume-ke engeve ejabule. Nakhu la sibona umalume enyonyoba, enyonyobela umsizi ngqi. Wambamba, hawu wamangala umsizi, hayi bo malume, ungibambelani sesifikile olwandle? Kanti umalume usomaqhinga. Ngikukhipha amabhadi msizi. Hawu malume kanjani kanti ngihamba nawe olwandle? Malume hayibo. Hawu kanti umalume unjani? Hawu malume. Hawu kanti umalume angigoduka ngiphinde ekhaya. Mshanami, ngilinde bengikudlalisa ukuthi unamaphathi mshanami. Oh madoda.